edutshulwe yabulawa ngentulwane yezinhlamvu esigodlweni sayo iNyanga ngabantu abebeyofuna ukwelashwa ngesonto emini kwamaphumulo. Amalungu omphakathi akule ndawo abazi Isihluku nonya abulawe ngalo umnumzane Phendukani Inkosi Ezinyosi Mncube oneminyaka engu-42 ngabantu okuthiwa beqala ukubazenza abantu abafuna usizo lokwelashwa maqede ke bamdubula ke amahlandla amaningi. Iphephandaba iLanga thole ngomthombo walo ukuthi noma ke ukuthi kusanokudideka kumalungu ke omndeni wakwaNcube ngendlela kabulawe ngayo ngoba ke ubengakazi noma ubengakazi abike lutho mayelana ke noma kumtshela ukuthi uzothumela abafana bakhe okuyibona bazolanda lokho abasola bafenge isithuba nangalo usuku lesigameko lokwelashwa lokho lingena kukhona kababuza indlela ngesikhathi eyake esigodlweni sakho umufi belapha asazi ke noma ibona indaba abamambulele ngesikhathi khona ke ukukhuluma nalaba umthombo ubuza indlela ophambuka abulawa bathe ke sebeseduze base noma ke basemshayela ucingo sekufika abafana ababili umufike wamazisa bamukela uzofika esigodlweni sakhe yobasiza kakuphelanga ngesikhathi esingakanani bangenile esigodlweni kwazakala ke ukuqhuma kwesibhamu abasola baphuma ke babaleka bephethe ke isibhamu ngezandla kusho ke umthombo. Ilungu lomphakathi ke elingathandanga noma ke elikhulume nephephandaba elicela ukuba ligodlwe igama lalo likhala ke ngesihluku esishezisiwe isigebengu njengoba ke lithi lapho edutshulwe khona lithi ke akwazi ke yamagobolo ngezinhlamvu kwakhe kodwa kumufi bewusizo olukhulu njengoba ke ubedume ngokwelapha endaweni okhuluma amaphoyisa waziNatal Constable Thenjiswa Ngcobo usiqinisesile isigameko wathi amaphoyisa avuleke icala lokubulala bekungakaboshwa ke muntu.